Ngiyalibingelela egameni laNkulunkulu wethu uShembe oyingcwele uMnyazi wezulu. Njengamanje ngicela singe isihloko sawo Isaiah 48 esithi sisandinde wasumisa sabashiya babephuza. Sengiyaqala. Sisandinda sisandinda uwa simisa wa simisa sa Bashia sa Bashia uba bepuza ba bepuza sa Nandela sa Nandela upu Gelise upu Gelise Makabongwe Makabongwe Jehovah Jehovah sandinda sandinda owa simisa wa simisa sa Bashia sa Bashia oba bepuza ba bepuza sa Nandela sa Nandela upunga Elise opu Elise Makabongwe Makabongwe oh Jehovah isigaba sesibili namuhla namuhla basa banji basa banjiwe aba zinelwe aba zinelwe bomnyama bomnyama bakhululekile bakhululekile ababiziweyo
ababiziweyo makabongwe makabongwe Jehovah, namuhla, namuhla, basa banjiwe, basa banjiwe abinelwe abinelwe bomnyama bomnyama bakhululekile bakhululekile ababiziweyo ababiziweyo makabongwe makabongwe Jehova isigaba sesithathu Jehovah namuhla namuhla basa banjiwe basa banjiwe abagcinelwe abagcinelwe bomnyama bakhululekile bakhululekile ababiziweyo ababiziweyo makabongwe makabongwe Jehovah Jehovah namuhla namuhla basa banjiwe basa banjiwe abagcinelwe abagcinelwe bomnyama bomnyama bakhululekile bakhululekile
ababiziweyo makabongwe makabongwe oh Jehovah Jehovah namuhla namuhla banjiwe abafinelwe abacinelwe omnyama umnyama bakhululekile ababiziweyo makabongwe makabongwe oh Jehovah oh Jehovah namuhla sigaba sesi-4 namuhla basabanjiwe abacinelwe ubumnyama bakhululekile abiziweyo makabongwe oh Jehovah namuhla basabanjiwe abacinelwe ubumnyama bakhululekile abiziweyo makabongwe oh Jehovah namuhla basabanjiwe abacinelwe ubumnyama bakhululekile abiziweyo makabongwe oh Jehova. Hayi singakhuluma nje ngesitebelo siphela kahle senza kodwa nangendlela enjongo okwamanje noma indlela enesikhutho phakathi siza kahle nangendlela enjongo bengiqeda lesi ngizosenza ukuthi ngendlela enjongo sakuhluphe ngiyabonga kakhulu subscribe nilike ngibuke ngiyabonga kakhulu.